Bambake sengiyavala before uqala usuku lwakho namhlanje incwadi kaGenesis chapter 20 verse 2. Incwadi kaGenesis chapter 2 verse 20 namhlanje lithi leli verse, then man gave names to all the livestock, to the birds of the sky and to every wild animal, but for man no helper was found corresponding to him. Ndaba ekhuluma ngoAdam noEva lithi iBhayibheli uAdam wayesesikhathini sokuthi athole umsizi wakhe. Ma edinga umsizi wakhe, uNkulunkulu waletha zonke izilwane kuAdam ukuze abheke ukuthi angeke yini uAdam athole umsizi kulezi izilwane zonke esezenziwe zaba khona emhlabeni. Lithi iBhayibheli izilwane zeza zadlula one by one phambi kukaAdam, ebheka ezama ebona ukuthi angeke yini aze athole umsizi kulezi zilwane uNkulunkulu asezenzile. Lithi iBhayibheli zeza kuye one by one, mayifika izilwane afike uAdam ayinikeze igama bese ziyadlula. Makufika ihashi phambi kukaAdam efuna umsizi, abona ukuthi leli nje yihashi ngeke ngikwazi kuba nomsizi onje, alinikeze igama bese liyadlula. Kufike nesinye, kufike nenkomo athi nje this is just the cow and the cow can never be my helper, alinikeze igama bese kuyadlula. Kuthiwa zadlula ngokwahlukana kwazo nangokwakhiwa kwazo nangemsebenzi yazo, kodwa kuzona zonke lezo lwane ezayifika kuthiwa uAdam akazange amfumane umsizi kulezo lwane, zadlula zonke. Into nje eyenzeka kwakuwukuthi uAdam afike, sifike isilwane bese sinikeza igama bese siyadlula, ngoba kwakubonakala ukuthi azikwazi ukuthi zihlale naye permanently, kodwa ziyafika bese ziyadlula. Hayi ngoba seyizohlala permanent, kodwa nje ezisikhashana kuba zifike bese inikeza igama bese isikhathi sazo ziyadlula. Namhlanje kuseni ngicela ukukhuluma nawe, mhlambe nawe kunezimo ezikufikelayo empilweni yakho, ziyafika lezo zinto, hayi ngoba zizohlala nawe zizoba umsizi wakho, kodwa zifikile ukuthi nje uvele uyinikeze igama bese ziyadlula empilweni yakho. Yebo, izimo ezifikile kuwe, kodwa uNkulunkulu uthi angikukhumbuze namhlanje zifikele ukuthi uzoyinikeza igama bese ziyadlula. Mhlambe namhlanje uvuka nje awunawo nomsebenzi, you are unemployed, sitting at home, nama qualifications agcwele ifile yakho, lokho kukufikele isimo kumele ukunikeze igama uthi uyazini this is just unemployment bese kuyadlula. Mhlawumbe umunye ubhekene nesifo emzimbeni wakhe, kumele ukunikeze igama bese kuyadlula. Hayi ngoba kuzohlala nawe isikhathi eside, just give it a name bese kuyadlula. Kuzodlula njengoba izilwane zonke zafika kuAdam zase zadlula, nezimo ezifike kuwena zizofika inikeze igama bese ziyadlula. Abanye njengamanje babhekene nokuthi bazoxoshwa emsebenzini, isimo esikuvakashele sinikeze igama bese siyadlula. Omunye sikhuluma nje uya kwi-disciplinary hearing emsebenzini, necala kalazi necala kalenzanga, just give it a name and make it pass. Unikeze igama bese uyakudlulisa, ngeke kuhlale kuze kube phakade, ngeke kuhlale forever. Omunye uyakhala njengoba sikhuluma nje, ngoba lo akamthembayo namthandayo umbetrayile wamdayisa. Just give it a name bese uyaqhubeka nempilo, carry on with life and just give it a name. Ngeke kufike kuze kube phakade, it is not forever, kuyadlula nalokho. Abanye bakudayisile, abanye bakubiza ngamagama, kunikeze igama bese uyadlula. Leso simo esikufikele, mhlawumbe ireport kadokotela, give it a name bese uyaqhubeka nempilo uhambe. Abanye babhekene nefailure, kunikeze igama bese uyaqhubeka nempilo yakho, ngoba kufikile ukuze ukunikeze igama bese uqhubeka nempilo. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.